Sanibona, ngiphinde nginibingelele futhi namhlanje kuhlezi kuyintokozo ukuthi sihlangane ngezindaba ezinhle, ezimnandi, ezisiza wonke umphefumulo odukile, ezivusa wonke umphefumulo olele, ezikhulula iziboshwa, eziqaqa amafindo, ezivula yonke iminyango eseyavalwa yalokhwa yakhiwa yisitha. Kodwa ngoNkulunkulu ngenxa yokuthi uyisikhiye esivula yonke into, ayikho into emhlulayo, ayikho into enzima kuye, ayikho futhi into angakwazi ukuyenza ngoba ungumnini mandla wonke. Uthi ngingu-Alpha no-Omega, isiqalo nesiphetho. Sona namhlanje nje sisahlangene ngamazwi kaNkulunkulu, kuhlezi kuyintokozo ukuthi sihlangane ngawo, kuhlezi kuyintokozo ukuthi sidle ukudla okumnandi komphefumulo okuhlezi kudingwa imiphefumulo yethu, ngoba njengoba singabantu kumele sizazi ukuthi siyilabantu abangaphakathi, lawa amadokodo nje kuphela. Yebo, sesihambile kakhulu ngawo amadokodo lawa, kodwa asibuyeleni ekuzazini ukuthi singobani. Let us start afresh, let us start over, sibuyele back in understanding ukuthi singobani ngampela thina, ngoba ozithola yena uthola umbuso wezulu. Ozaziyo uyaziqonda ukuthi no, mina ngithanda ukuthi, mina ngizonda ukuthi, this is my personality, this is my character. Mina kahle kahle la emhlabeni ngizele ukuzokwenza intando kaNkulunkulu. Mina la emhlabeni ngizele ukuzothokozisa, ngithabise ubaba ohlala ekhaya ezulwini. Mina lapha emhlabeni angizile ukuzojabulisa le nyama le efayo. Ngingayijabulisa kanjani into efayo? Imagine umuntu esegula, eselele phansi, uthi wena hayi ngizospenda yonke imali yami, wonke amamiliyoni yami ngiwaspende kuyena, kodwa kube sekushiwo ukuthi usesalelwe izinsuku ezimbili kuphela. That is waste. I'm not saying ukuthi abantu bakithi abagulayo singabanikeza izinto abazidingayo, but into ekumele sibanikeze yona kakhulu, it is more love and more support ukuze babone ukuthi bayathandwa noma sebehamba. So ukujabulisa le nyama le efayo akusizi ngalutho, ngoba awuzuzi lutho, especially umphefumulo wakho is gaining nothing kuphela. The more ujabulisa inyama, the more yona ikhanukela komhlaba, lokho komhlaba okukhanukela okwesono, lokho kwesono okukudonsela kukusheshise kukufikise ekufeni. And uma ufikiswe isono ngokushesha ekufeni, uyala siyakhona isono, ngoba uNkulunkulu uhleze ehlalela ukuthi adilele sono. Remember siyanyanyeka kuye, remember singamanga, remember si inzalo yesitha noma siyimisebenzi yesitha. So bantu bakaNkulunkulu, isihloko sethu nje sanamhlanje engifisa sikhulume ngaso sithi amabandla afile. Yazi uNkulunkulu was making me understand namhlanje ukuthi la emhlabeni, the reason why uNkulunkulu angaqondakali ingoba abantu basabambele saying ethi iqiniso liyababa. Basabambela amagama lawo ukuthi iqiniso libhlungu, iqiniso liyaphoqa, iqiniso lifika ngoba lifika lishaye lento sukuyiyo eyamanga. Remember, we must remember people ukuthi sonke sizalelwe emangeni lapha emhlabeni, sonke sizalelwe esonweni. It is worse for a generation yamanje ke, because the technology sinyukile, zonke izinto sezikhona, amanga agcwele, even though khanya kukhona, but ubumnyama buyanda kakhulu. Yabo ubumnyama njengoba babona ukuthi ukukhanya buyanda lapha emhlabeni, nabo benza sure ukuthi banda kakhulu kunaqala. Remember ukuthi ubumnyama ibona ophethe, remember ukuthi ubumnyama ibona obuthanda ukubusa ngaphezulu kwayo yonke into. So bukhanda sure ukuthi buyanda nabo in as much as iqiniso kaNkulunkulu landa, because sesikhathini zokugcina njengamanje uNkulunkulu wenza isiqinisekiso sokuthi abantwana bakhe abafisa ubukhona bakhe, abafisa inkazimulo yakhe, bayakwazi ukuthi bamthole leyo mphefumulo ehlezi ikhala, ehlezi ibubula, ngoba imphefumulo iyakhala, ikhala kuJehova. Leyo mphefumulo ehlezi ibubula wenza isiqinisekiso uNkulunkulu ukuthi bayalithola iqiniso. That is where isitha sibone ukuthi no man, labantu sebeyakhulula ejele, labantu sebeyaphuma lana.
Ngixolise ngalokho. That is when isitha sibona ukuthi labantu sebeyakhululwa la ngibabeke khona ngoba isitha naso sifuna ukuzizuzela. Imagine umholi noma umphathi wejele uyazi ukuthi udla ngalezi ziboshwa lezi zila ngaphakathi, uyazi ukuthi month end uthole imali ngenxa yokuthi kuneziboshwa. Mawucabange ngavuma nje sinoma kanjani mase kuthiwa zonke iziboshwa ziyakhululwa. Mawucabanga ngavele avume nje ebona ukuthi mase zingasekho iziboshwa umsebenzi awukho uhamba ekhaya. Mawucabanga uthisha engavuma zonke izingane kuthiwa zihambe ziye emakhaya. No, ngeke azavume ngoba uyazi ukuthi akazothola lutho ngoba isinkwa sakhe siqhamuka kulezi zingane lezi ezigcwele lapha esikoleni. Uprincipal isinkwa sakhe siqhamuka ngalezi zingane lezi akumele ayishayele umthetho. All the teachers bahola ngokuthi bama phambi kwezingane each and every day bafundise. So engavuma ke sinoma kanjani ukuthi kukhulule? No. Engaze sebenzise yonke inhlobo yamanga, lonke uhlobo lokudeceive, lonke uhlobo lobumnyama ukuze bengalinge baze bakhululeke. Otherwise ngeke azathole lutho. Otherwise ngeke azazuze lutho. Otherwise uzolamba. So sisesikhathini lapho khona uNkulunkulu ethanda ukuthi siwazi amaqiniso akhe khona kunjalo. Efisa ukuthi simqonde khona kunjalo. Ngoba abantu abaningi yazi uNkulunkulu the reason why bengamkholwa noma bengamqondi ingoba bamthatha njengo mhlawumbe the word uNkulunkulu ilona eliyinkinga kubantu abaningi ukuthi ubizwe ngoNkulunkulu omkhulu kakhulu. It's like ngisuke njengamanje ngithi uRamaphosa because ngiyamazi ukuthi umkhulu uyipresident angihlangani naye. Mina I'm just a person ozihlalele ekhaya ozenzela whatever ayenzayo ngesikhathi sakhe nangokwenza ngokwentando yakhe, but yena njobe le eParliament ele in presidential Olise futhi ngalokho as I was saying ukuthi yena njobe le eParliament mina angihlangani nalutho naye, and even the people who are in the level that I'm in nabo futhi abahlangani nalutho no president, but only the ministers, the premiers, abantu abasondelele naye abazana naye ibona abahlangene naye kakhulu. So the fact that ngimbukela phezulu, ngimbukela up there, ngimbukela njengomuntu okwi-standard esiphezulu engingahlangani naye, that is when i-interest iphela ekuthenini mhlawumbe ngifuna ukwazi ngaye ngempilo yakhe, ngifuna ukwazi ukuthi why, you know, izinto ezifana nalezo. And what I'm underlining right now ukuthi abantu abaningi uNkulunkulu bamthatha nje ukuthi umkhulu kakhulu. They do not understand ukuthi uyibaba, uyi-father figure kuwona wonke umuntu okhona lapha emhlabeni. Wathini inkosi yethu umholi wethu uJesu Kristu wathi njalo manikhuleka anothi baba wethu osezulwini. Underline the word baba wethu. In as much as emkhulu kakhulu engomgcwele enguNkulunkulu, but ungubaba at the end of the day. And if we can come to an understanding ukuthi uNkulunkulu ungubaba, that is when sizo understand ukuthi kumele simhloniphe njengoba sihloniphe obaba bethu, kumele simthobele njengoba sithobele obaba bethu, kumele sisondele kuye ngaso sonke isikhathi njengoba sisondela kobaba bethu. Singezi kuye ngoba nakho sesixakekile, sesinenkinga, sesigula, sesisizini, sesiswele imali, sesiswele zonke izinto lapha emhlabeni, but size kuye ngaso sonke isikhathi ngoba simdinge seduzane nathi. Akekho umuntu ongamdingi umzali eduzane naye ngoba umzali uyena okunikeza lo liyathanda lo lokuvikela, lokunakekela, lokukwenzela konke. Ebese mase siqonda lokho singamthathi njengoNkulunkulu, singamthathi njengokuthi njobe le phezulu shothi asihlangani naye. Siyayona siyayiqeda le ndaba. Wonke umuntu uhlangene noNkulunkulu. Sonke sivela kuye ubaba ohlala ekhaya esolweni. Siphefumulele ngomphefumulo wakhe, sinesicu sakhe la ngaphakathi kuthina. And when we come to an understanding kanjalo ukuthi sinesicu sakhe sonke, that is when sizoqonda ukuthi no, simdinga zonke izinsuku, yes. Simdinga mzuzu nemzuzu. Sidinga ukumbonga, sidinga ukumdumisa, sidinga ukumesaba, sidinga ukuzinikela kuye, especially sidinga ukwenza intando yakhe emthabisayo ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini. So uNkulunkulu singamthathi nje ukuthi nje obehlele esihlalweni sobukhosi asihlangani naye, asidinga ukwenza lutho, asidinga ukusondela naye, because there are many people who have that understanding ezingqondweni zabo ukuthi mina ngihlangana naphi nalo uNkulunkulu futhi uNkulunkulu wakho, and uNkulunkulu sethathe njenge believe nje to as many people
okuyinto futhi eyiphutha elikhulu ekumele sibuyisele emuva, because there are many mistakes abantu asebewenzile, there are many mistakes abantu abenzayo emkhulekweni yabo, there are many mistakes abantu abenzayo ezenzweni zabo, ezinto abazikhulumayo, maningi amaphutha. That is why uNkulunkulu libele silungisisa kancane kancane, athi fundani lokhu, senonile lana, senishelelile nalana, ningenzi kanje, enzani kanje. And okudinga thina ukuthi senze ngendlela asho ngayo, senze njengokusho kwakhe, ukuze sizohamba endleleni yokulunga nangendlela athanda ngayo ukuthi sihambe ngayo lapha emhlabeni. So kwisihloko nje sethu esithi amabandla afile, uNkulunkulu uke wabuyisela imemory yami, ngoba imiyalezo yakhe uyakayifikise isikhathi esiningi ngamaphupho, ngezibonakaliso, noma fike izwi nje ngizihambela endleleni. And ngokwenza kwakhe kanjalo, thola ukuthi okunye angizokubhala ngaleso sikhathi, noma okunye angizokuqonda ngaleso sikhathi. Kuhambe isikhathi uNkulunkulu libele ichaza indaba, kuhambe isikhathi uNkulunkulu khumbula, return, buyele emuva, buyela kulolu suku, buyela kuleya miyalezo, ngoba sekuyisikhathi manje sokuthi lamazwi adluliselwe, ngoba uNkulunkulu uyazi ukuthi amazwi akhe kumele adluliselwe nini, kanjani, ngobani. Wazi isikhathi esifanele lapho intando yakhe kumele yenzeke khona. That is why singabantu kumele hlezi sizinikela ekwenzeni intando yakhe ngaphezu kwayo yonke into, ngoba intando yakhe uyenza ngesikhathi sakhe. But if singazimisela ngokwenza intando yakhe uNkulunkulu, sizofuna ukwenza ngokuthanda kwethu, sizofuna ukuthi hayi sifuna ukukhonza ngosuku olukuthi, thina sifuna ukukhonza maku Tuesday kuphela, sifuna ukukhonza maku Friday kuphela, sifuna ukukhonza maku iSabatha kuphela. What if uNkulunkulu ukuthuma ngoMonday? What if uNkulunkulu ukuthuma ngoSunday kuphela? Kulelo viki ufuna ukuthuma Sunday, wena usujwayela ukuthi mina vele ngithunya every Tuesday. So uNkulunkulu singamthathi ngokujwayela, singalinge silenze lelo phutha, ngoba ungubaba olindela abantwana bakhe ukuthi bahlezi besebukhoneni lapho khona ezobahola ekutheni benze into abayithandayo. I always put this example ukuthi kufana nawe njengomzali, awuhlezi ingane yakho uzofuna ukuyithuma ukuthi uyothenga utamatisi, awuhlezi ingane yakho uzofuna ukuyithuma ukuthi ihambe edolobheni, awuhlezi uzofuna ukuyithuma kamakhelwane uyocela usawoti. Cha, ngelinye ilanga uzodinga ukuthi uyokucelela u10 kamakhelwane, ngelinye ilanga uzodinga ukuthi uyokucelela amafutha. You know, so ngaso sonke isikhathi yona kumele hlezi ilindile ukuthi uma uzongithumani futhi uzongithumaphi, ukuthi izolo ungithume kwaNgcongo noma kusasa ungithume kwaMjoga, but akusho ukuthi nangalila langa uzophinda akuthume in the exact same place njengoba ekuthumile izolo, njengoba ekuthumile eKuthangi, njengoba ukuthuma last week. So kufana noNkulunkulu ke, kumele simqonde abantu bakaNkulunkulu, kumele simqonde, especially fellow Christians. Kumele simqonde ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini ukuthi akazohlezi ekuthuma la ujwayele khona, ngoba nakho ujwayele ukuthi ungumprofeti, njengoba nakho ujwayele ukuthi wena umfundisi, noma ujwayele ukuthi wenza u1 no2 no3 lapho uhamba ukhulekela abantu imizi ngemizi. Then as much as there are duties vele esiwenzayo on a daily basis, but in the midst of all of that kuzomela sihlezi silindile ukuthi ubaba uzosithuma kephi, ngasiphi futhi isikhathi. So amakholwa kumele aqonde konke lokho, angalinge aze azibeke la khona ezozihlelela wona ukuthi hayi mina ngoba ngihlele kanje ngizokwenza kanje futhi ngenkani. What if uNkulunkulu is pulling you out of that job for that week, is pulling you out of that duty for that time, for that specific time, because uyazi yena ukuthi ufuna ukuthi kwenzakaleni ngalesi sikhathi nangalelo thuba nangalelo suku. So kumele simqonde ubaba ohlala ekhaya ezulwini, simqonde futhi ukuthi uhleze lindile ukuthi thina silindele ukuthi usithumaphi, ngoba sihlalela ukuzowenza intando yakhe lapha emhlabeni, ngoba sihlalela ukuzomthokozisa lapha emhlabeni, sihlalela ukuzoveza ubuzulu lapha emhlabeni, sihlalela ukuzoveza inkazimulo yakhe. Ingakho umholi wethu uJesu Kristu inkosi yethu wathi mayenziwe intando kaNkulunkulu emhlabeni njengoba yenziwa ezulwini. Sizokhumbula ukuthi ezulwini kuphila impilo yobungcwele, kuphila impilo yokuzihlambulula, kuphila impilo engenasici, engenasono, kuphila impilo yokuhlala abahlale balindele izingelosi zonke, o-Uriel, o-Gabriel, o-Michael, bonke bahlalela ukuthi balinde ukuthi uNkulunkulu uzobathumaphi njengamanje.
bahlalela ukuthi bezwe kubaba ohlala ekhaya ezulwini, kubaba okhazimulayo esihlalweni esobukhosi, ukuthi ubaba usiyalezaphi njengamanje. Methi Goli uRiel ashone khona, methi Maritzburg Gabriel ashone khona. Not ukuthi uGabriel mele athi ayibo ubuthume mina nje eGoli, wayesuthume uOriel osho ukuthi wena baba ubona ukuthi mina ngikwenza ngangcono umsebenzi njengoba ngithume eLondon, shuthi usubona ukuthi no, ayikho into kanjalo. Futhi ayifuneki into kanjalo, asifuneki izingqondo ezincane ngaleyo ndlela. Ayifuneki into kanjalo, but ufuneka ukuthi sihleze silinda ubaba uNkulunkulu ngoba wenza ngokuthanda kwakhe. Umhlaba ungowakhe. Izwe nabo bonke abakhileyo lapha emhlabeni kungokwakhe, konke kubuswa nguye. And kumele sikhumbule sazi abantu baNkulunkulu ukuthi umbuso wezulu ususondele njengamanje. uJehova usezogoqa umhlaba, usezoqothula aqede yonke into ekhona lapha emhlabeni. Usezobamba manje ubuyele esandleni sakhe. But singabantu sihlalela ukuthi simprovele ubaba uNkulunkulu ukuthi sisangamhlonipha yini, sisangamlalela yini, sisanga-obeya yini. Ngoba into yakhipha uAdam noEva ensimini yase-Edeni yasusa inkazimulo kaNkulunkulu. As I was saying ukuthi ngoba into eyasusa inkazimulo kaBaba uNkulunkulu ensimini yase-Edeni kwakungalaleli, kwakukweqa umthetho lo ubaba wayewubekile ukuthi lesi sithelo siphakathi nendawo ningalinge nisithinte, otherwise nizokufa nokufa. So njengamanje sihlalela ukuthi lapha emhlabeni simprovele ubaba uNkulunkulu ukuthi sisangakwazi yini ukumlalela, sisangakwazi yini ukumthobela, sisangakwazi yini ukwenza intando yakhe. Ngoba if ingane idelela umzali wayo noma delela ekhaya noma ingenzi kahle ngaphambi kwabazali bayo, mabeyisusa hlasimbe beyalile ukuthi mntanami ziphathe kahle lapha ekhaya, ungahambi nabangani abakanje abafana nani, ivele nje yenze exactly that. Abanye badecide ukuthi ngiyamsusa yazi ngomhlalisa emakhaya, ngiyamsusa ngomhlalisa endaweni yokuthi usuke efuna ukuthi ingane improvele ukuthi ma I'm getting back to behavior yami, ngibuyela ekulaleleni, ngibuyela ekuthobekeni. Usuke lindele lokho i-report asuke edinga from le emakhaya, from le e-rehab, i-report ukuthi no use-right yazi, usebuyele esimeni sakhe, usengakwazi ukuthi aphinde aqhubeke alalele. So njengamanje lapha emhlabeni into esihlalele thina abantu, sihlalela ukuthi simprovele uNkulunkulu ngale miyalela sinikeze yona ukuthi sokwazini ukuyigcina ngokuthi simlalele izwi lakhe bese senza njengokusho kwakhe. If senza njalo sonke, ubaba wethu ohlala ekhaya ezulwini uzokwenza ukuthethelela kube kukhulu, ebese abantwana bakhe nabantu bakhe ababuyisele eduzane naye nasenkazimulweni yakhe ngoba uyabathanda abantu bakhe, uyalithanda ibandla lakhe, uyabathanda futhi abenza intando yakhe. Kodwa if abantu beqhubeka ezonweni mihla yonke ukuphila kwabo, belibele beqhubeka bezenza izono, belibele beqhubeka bezenza izono, into ebuhlungu ezokwenzeka ukuthi bazofela kuzona izono. And base befela kuzona izono, ayikho into angayenza ubaba uNkulunkulu, phela uzobabhubhisa. Ngoba befela ezonweni basuke bebambe those spirits ayizono, asuke enze izivumelwano nabo ukuthi hayi sizobehave kanje thina kulomzimba, sizowenza u1 no2 no3, because yonke into yenza ngomzimba wakho you are busy serving something somewhere somehow. Ngisho kuthi udedela isitha sikusebenzise, sizisebenzisa izindebe zakho, sebenzisa amehlo akho ukubuka leyo phone, sebenzisa whatever, you are the one ovumile ngomphefumulo wakho ukuthi yazini noma singenza noma yini kulomzimba. And ukuvuma ngalomzimba wakho uyala kade ni busy ngawo khona, ninalelo demon lelihlala lapha phakathi kwena. But angikho lapho, ngisekuthenini uNkulunkulu wabuyisela imemory yami to iphupho engaba nalo ngomhla ka-16 April 2024. So in this dream, ngiphupha ibandla thizeni. Let me not say the denomination. Sacela ungasho ukuthi ibandla lakephi parts. Ngoba lento le ihamba kumabandla onke. And ikhona kumabandla onke. So ngisho ngasho ukuthi ibandla lasePostoli, ngasho ukuthi laseZayoni, ngasho ukuthi ibandla laseShesh or lamaRoma or lakephi, but this thing revolves around all churches abangalazi iqiniso likaBaba uNkulunkulu. So mangiphupha leli bandla engazi ukuthi labazalwane babephuma ephasikeni. Yes, bephuma ephasikeni, uNkulunkulu nje wangibeka estopini la
behlika khona. Abanye badilika ezitobhini nga-1, abanye badilika ngemndeni yabo. You know, uma kuphunywa emaphasikeni izinto ukuthi kwenzeka kanjani, right? Abanye badilika emadolobheni, athatha i-taxi emgodukisayo, abanye bayazidrayivela izimoto zabo, you know, different circumstances. So kuleli phupho uNkulunkulu wangibeka nje ngama esitobhini. Mangimile esitobhini sakhona khona futhi la ngasekhaya, ngimile ngiyalibona ibhasi lifike lime, and then badilika abazalwane, badilike nezimpahla, yebo, izingubo zokulala, ezokushintsha, ezokugqoka, nokudla okusalile, zonke lezo zinto lezo badilika abazalwane baze baphele. And then bese kudilika umfundisi ekugcineni. And uma edilika umfundisi, in like 50 minutes, abazalwane sebedilikile bahamba baziyela emakhaya. In 50 minutes, and uNkulunkulu made it so clear ukuthi kwakungu 50 minutes. Shuthi it was almost an hour. Kwasekusele 10 minutes ukuthi kuphele i-hour. uNkulunkulu wangibeka ngaba seduze nomfundisi. And umfundisi wayemile esitobhini. Akazange azanyakaza. Because umoya uNkulunkulu wamtrap, wamisa lapho, umfundisi. Now uNkulunkulu mase sengibeka eduze kwakhe ngimile, this is umfundisi and this is me. Not 100% sure ukuthi umfundisi could see me or what, but mina could see everything and could learn yonke into eyayenzeka in that circumstances or in that situation. So now umfundisi kuphelelo 50 minutes, 50. Ebese umoya kaNkulunkulu ufike kuyena, same time kufike izwi kaNkulunkulu. Mina I'm just looking at everything eyenzakalayo, ngiyabheka, it's like I'm watching a movie or something. Kodwa ke uNkulunkulu usuke efuna ukuveza umyalezo thizini. Ufike umoya kaNkulunkulu wehlele kumfundisi, sibehambile bonke abazalwane. Remember, useyedwa umfundisi and usenomndeni wakhe kuphela. Now uthi umoya kaNkulunkulu kuyena, biza bonke abazalwane njengamanje. Umfundisi azibuza ukuthi hayibo kwenzakalani. Angapholisi maseko nangalesi sikhathi, angene ku WhatsApp egroupini yebandla, bazalwane niyacelakala njengamanje, sacela sihlanganeni nje lapha emgaqweni, kuzomela sikhuleke. Umoya kaNkulunkulu uthi anginibize njengamanje. Athumela umyalezo, afone kwabafonelekayo, bayibambe ifoni, abatshela ukuthi wozani njengamanje ngilapha esitobhini. Umoya kaNkulunkulu uthi anginibize nize lapha njengamanje. So aqala umfundisi afone, aqala umfundisi athumele imiyalezo, athumele ama-SMS, athumele enze isiqinisekiso sokuthi kufinyelela kubonke abazalwane, nabashumayela abatshela ukuthi abatshela abazalwane abangakubo nje ethi akuhlanganwe ngaleso sikhathi ukuze kuzokhuleka. So ngimile njalo beside umfundisi, remember, and I'm just trapping everything and analyzing everything that is happening njengamanje. So fortunately enough, beza ke abazalwane abancane, and abayizingane nje futhi kwezizingane nje ezincane. If I am looking at this dream and nangendlela engalibhala ngalo, ngabona izingane nje kuphela. Mangithi izingane, I'm saying from like 16 years kuya phansi. Nakhona kuza abantu abambalwa kakhulu, out of hundreds kweza abantu abawu5. Imagine, out of hundreds only 5 people abafika umfundisi ethe abeze abantu. Nayo ke indaba, umfundisi umile njengamanje, angithi bafikile laba abo5, usalindile umfundisi, ulindile ukuthi hayi abazalwane bayeza, hayi abazalwane bazoqhamuka. Bavele baqhamuka abantu, abanye bazigqokele ama-uniform, abanye bazigqokele, and I saw other ladies begqoke ama-uniform abomvu. They were wearing red uniforms, wearing red skirts, red t-shirts, izinto ezibomvu, abanye begqoke ezimnyama. And mabeqhamuka bamdlule nje kanjalo umfundisi. Bazi kahle ukuthi umfundisi ubabezile, bazi kahle ukuthi umfundisi uthi akuhlanganwe manje, umoya kaNkulunkulu uthe wozani la manje. Kodwa bayidlulela nje bona isinomi kanjani, bengenandaba, futhi bemhleka umfundisi. Bethi hayibo, ulinde thina lona, hayibo thina siyindaweni zethu.
And mabedlula bemhleka uSulu ngaleyo ndlela. It was so painful to me, busy looking at this thing, because sesimile ke manje with these few people nangu nomfundisi, and we are busy looking at these people because ibona abantu abasebandleni laba abadlulayo lana, ibona abazalwane laba abadlulayo lana, futhi bayizingane benjalo bayadlula bazigqokela uniform. And one thing I saw as well, remember ukuthi abazalwane enkonzweni bagqoke uniform, angithi bagqoke bahlonipheke izinto ezinde, bagqoka amaduku, right? Njengamanje ke abazalwane ke sesibabona sebedlula sebehleka, abasagqoke amaduku. Obekade ene weave yakhe esale ekhaya iseyibuyisele ekhanda lakhe. Obekade ene makeup engayifakanga enkonzweni useyibuyisele ebusweni bakhe. Obekade nezinkophe zakhe ezingazifakanga enkonzweni usezibuyisele emehlweni akhe. It's unfortunate njengamanje ukuthi zonke lezi zinto ekuyibalayo sezenzeka phakathi emabandleni, of which is ukunengeka okukhulu kakhulu kuba bohlala ekhaya ezulwini. Babuyisele zonke izinto zabo, bafaka amacici amakhulu, bezigqokela izinto ezimfishane, bezigqokela beveza imizimba. Remember njengamanje ukuthi sekugqokwa izinto ezivela la ezifihla la kuphela, isisu uthola siyavela sonke lesi. So sebebuyele empeleni yabo abantu sebezigqokele, abanye bazifakela ama-necklace, ama-chains, abanye bafaka amacici emakhaleni, amacici la emlomeni, amacici lana, amacici wherever la bantu beyafaka khona, bafakela ama-rings manje amaningi, sebegcobile ama-Q-tex, izinzipho, bagqokile amahili, benza yonke into enengekayo abakade beyenza ezimpilweni zabo. And there's something uNkulunkulu kade ethi angi-analyze kakhulu futhi ethanda ukuthi siyiqonde siyazi ukuthi the reason why labantu laba begqoke uniform beze behamba bedlula kanjena la uniform yabo, whether are ready or whether anjani, that is because kumele sazi ukuthi impilo iyisikole, whether esihle noma esibi, but either way iyafundisa something kumuntu. Bese kuba kumuntu ukuthi yena ufundani, ayeke ini, athathe ini. Kunesisho futhi sizulu esithi ufunda uze ufe. And sonke siyazi ukuthi kufundwa kephi, kufundwa esikoleni. So impilo it's like a school. Because konke okuzwa ngabantu kukwena ukuthi uyakuthatha ukusebenzise yini. Konke okuzwa ngothisha esikoleni kukwena ukuthi uyakuthatha ukusebenzise yini. Konke okuzwa enkonzweni umfundisi wakho kukwena ukuthi uyakuthatha ukusebenzise yini. Kukwena okuzwa ngabangani bakho kukwena ukuthi uyakuthatha ukusebenzise yini. Okuzwa ngabazalwane enkonzweni, okuzwa ngama-colleagues akhe emsebenzini, okuzwa nanoma ingobani nanoma ingomzali kukwena ukuthi uyakuthatha ukusebenzise yini. Because yonke into lapha emhlabeni iyafundwa, iyafundisa futhi. Ebese kuba kumuntu ukuthi yena uthathani. And another thing emele si-analyze, simele siyikhumbule, kumele siyiqaphele kakhulu ukuthi yabona if emzini wakho noma ekhaya lakho ungezofundisa lutho, ngiyakutshela umhlaba uzokufundisela wena, uzokufundisela ingane yakho. Because like wena mhlawumbe awufundisi inhlonipho wena, awufundisi ukuthobeka wena, awufundisi ukulalela wena, awufundisi hygiene wena, ukuba clean, ukuzihlanza, awufundisi ukuthi umuntu ukhuluma kanjani, akayikhulumi inhlamba, awufundisi lutho. Yazi ukuthi ingane yakho masilapha esikoleni, izingane zakweminye imizi zizoyifundisa ke. Zizoyithuka inhlamba bese naye iyayithatha uthi bani uthuka inhlamba, umthukelana usibani, angithi ungijwayela kabi, then izokufunda lokho. Impilo iyisikole. Impilo iyafundisa. And nezinto ezikhona lapha emhlabeni ziyafundisa, I'm telling you. I-TV iyafundisa kakhulu, mina ngafunda okuningi kakhulu nge-TV. Especially when it comes to to be quite frank, isingisi nani. Angizibukela nje ama-cartoons in my younger age, and ngifunda khona kakhulu. Ngenzela ukuthi ngibe familiar naso ngoba esikoleni isona esisetshenziswa kakhulu. So i-TV iyafundisa, but kukwena ukuthi ufundani kuyona. Ngoba wena uzoshintsha leya channel, wena uzokuciphiza leya remote ukuthi mina ngifuna uchannel 164, ngifuna uchannel 304, ngifuna uchannel 01 no2 no3. Even ungavula uchannel wemculo, nomculo uzokufundisa something, because nasemculweni ithola ukuthi ikhona inhlamba lapho. Emculweni ukhona umyalezo lapho uzokufundisa something. There's always gonna be a lesson somewhere somehow. So lamhlabeni impilo iyisikole, impilo iyafundisa, impilo izokufakela something, izoku-inflict something, ebese kuba nguwe
okhethayo ukuthi ukhetha le ndlela noma ukhetha le. Ngoba ngisho nizixoxela ningabangani bakho, mhlawumbe abangani bakho sebefuna ukuqala manje babheme nani nani. Kuwena ukuthi uzofuna ukuyofunda yini, because mase beqalile sebebhema, kusala kuwena ukuthi uqhubeke uhambe nabo yini. And mawuqhubeka uhamba nabo, uzofunda nawe ukuthi kuyabhenywa, uzofunda ukuthi kubhenywa kanjani. Yes, uzokhwehlela first time, but ngenxa ukuthi ufuna, angithi amajuba uhambe nezipero, mawuqhubeka uhamba nawo uzozube njalo nawe. So kubalulekile ukuthi sazi bazalwane, bantwana bakaNkulunkulu, ukuthi impilo iyisikole kangakanani. Another thing uNkulunkulu highlighta kakhulu ukuthi okubi ukuthi laba bantu babedlula phambi kwakhe nje umfundisi, bengenamahloni, bengenandaba, kodwa bazi kahle ukuthi ubabizile, and he made sure to say ukuthi it is God who said they must come. Ubabizile wenza isiqinisekiso ukuthi abatshela ukuthi umoya kaNkulunkulu othe anginibize njengamanje. Mhlasimpe nje babebizela ukuthi bahlangane bakhuleke ngaleso sikhathi, ngoba mhlawumbe khona abanye abagodukayo basasendleleni abazoba sengozini yemoto. Mhlasimpe babebizela ukuthi bahlangane benzela ukuthi abazalwane yonke into ade ifundwa lapha ephasikeni bayibambe, bayigcine, bayenze. Mhlasimpe benzela ukuthi bahlangane ngoba emndenini yabo labazalwane khona bazoba nenkinga, khona bazoba sezingozini zeimoto kuleli viki. Lapha isitha sihlulekile ukuthi sibafake engozini, bebuye ephasikeni sesifuna ukubafaka ezingozini kuleli viki. Khona bazoguliswa kuleli viki, khona bazoshonelwa kuleli viki, khona bazoba nenkinga kuleli viki. But bona they didn't care about that. Abazange baze babe nandaba nalokho. uNkulunkulu wababiza, wathi mfundisi, biza labazalwane bakho. But they didn't come. Abazange baze bayishaya indiva indaba ukuthi umfundisi uyasibiza. And into abahlekisa kakhulu ukuthi moya kaNkulunkulu yasibiza, ayibo. Bahleka usulu. Remember ukuthi uNkulunkulu ke wathini ekuqaleni kwale video, ke wathi iqiniso, the reason why abantu bengalazi ingoba uNkulunkulu abamqondi. Iqiniso, the reason why abantu belibone ngazi ukuthi liyababa, libhlungu, liyaphoxa, ingoba uNkulunkulu abamfuni. Ngoba kumele sikhumbule ukuthi iqiniso linguye uBaba ohlala ekhaya ezulwini. Iqiniso liwuyena, liwuqobo lwakhe. Inkosi yethu ithi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila. So the only way it is by going through the truth which is God, the truth leli linyanyekayo. Lela bathi abantu liyababa, lela abantu bathi libhlungu, lela bathi abantu liyaphoxa. So people are basically saying ukuthi uNkulunkulu uyabaphoxa. They are basically saying ukuthi uNkulunkulu abamfuni kangakanani, uNkulunkulu basinda kangakanani. That is why abantu abaningi bengamazi uNkulunkulu futhi bengezomazi. Why? Because banqabile ubuyena obuyiqiniso, banqabile ubuyena okugcina imtando yakhe. And people bake bathi ngeke ngize ngikwazi nje imithetho ewu10 and into enzima kangaka. And lapho uNkulunkulu uyayicacisa le ndaba ukuthi egcineni kosuku lemithetho isiza wena. Ngoba remember imiyalelo neshumi uthi ungabulali. Mobulele nawe uzofa. Mobulele uzoya ejele. Mobulele wena ozoba senkingeni at the end of the day. So uNkulunkulu uzama ukusiza abantu ngokuthi azilethe yena uqobo lwakhe kubantu. Ukuletha kwakhe iqiniso ngalezi sikhathi zokugcina, ukuletha kwakhe iqiniso lapha emhlabeni, uziletha uqobo lwakhe so that abantu bezombona, bamuqonde, bamazi, ebese bayakwazi ukuzisiza. But if abantu they do not do that, if abantu bengakwenzi lokho, if abantu bengenandaba noNkulunkulu uqobo lwakhe nomoya kaNkulunkulu, abazomazi. Bazomthatha nje ukuthi uNkulunkulu uhlele ezulwini, so what? Manje senzeni ngalokho? Ila ilahleka khona ke indaba. Ila isuka khona esipolweni. Ila isuka khona egiyeni. La khona abantu bengamqondi khona uNkulunkulu.
ngoba abamazi vele futhi abafuni ukumazi. Ngoba inesimanje sisey'khathini zokugcina, iqiniso likhona, lisabalele, libekiwe etafuleni. Sonke siyazi ukuthi even nakwi-buffet ukuthi kubekwa yonke into, ifruthi likhona eliyisakhamzimba, amanzi akhona adinga umzimba, amaveji akhona ayizakhamzimba, ebese kuba khona-ke nako konke-ke okunosawoti noshukela namafutha okuyisibulala mzimba. So in the midst of amanga, in the midst of ukufa, phakathi ekujuleni kwakho ukufa, phakathi ekujuleni kwakho amanga, neqiniso likhona lapho phakathi. Ngoba mangagcwela sabalele lapha emhlabeni, kodwa uNkulunkulu usathumela izithunywa zakhe ezizoliveza iqiniso lakhe leli lingafuneki, leli elinyanyekayo, ngoba uNkulunkulu akaziwa vele, akazeki vele. Kodwa abafuna ukumazi kunjalo. Nanoma esezama ukuziveza kangakanani, nanoma esezama ukufinyelela kubantu kangakanani, kodwa still abamfunanga, bamnyanyile kakhulu. So umfundisi waphoxeka kakhulu. Saqhubeka naleli phupho. Umfundisi was so disappointed. And mina, remember, ngisala eduze kwakhe. I'm watching everything kulesini ukuthi kwenzakalani. And the pastor was so disappointed, waphoxeka kakhulu ebona abantu indlela abangena ndaba nayo noNkulunkulu. Waze washo wakhipha ngomlomo wakhe wathi, kanti abantu abakholwa kanje. Because most people, they just come to church because ekhaya kuyiwa khona, ngiyophasikeni nami ngizokwenza njani ngeke ngize ngisale ngedwa. They go to church because vele kuzoya kodliwa phambili. They go to church because kuneyintombi laphayana, kuneyinsizwa laphayana, mhlawumbe ngayitholela isoka, mhlawumbe ngayitholela umendo, mhlawumbe ngayitholela whatever, ngingathola umndeni nani. They go to church because they just gonna go there and waste their time. Abanye bafika ezinkonzweni baqhubeka babe busy namafoni, baqhubeka babe busy nezinto zabo ney'ndaba zabo. Just because lapha enkonzweni kuhlatshiwe izinkomo eziwu-3, bazodla basuthe, bazophuza odrink. Udrink ngawugcina nini? Ngagcina nini ukudla okunamasaladi? Ngagcina nini ukudla okumnandi? Ngagcina nini amakhekhe abhakiwe? Ngagcina nini amascones? Ngagcina nini ukudla kwamahhala? Yona nto abayela enkonzweni leyo. Ukuthi uNkulunkulu uthini, bahlanganaphi? Ukuthi uNkulunkulu uyabayela, abanendaba nalokho. Lapho okubuhlungu kakhulu ukuthi yazi uNkulunkulu konke akulethayo kuthina lapha emhlabeni kuzosiza thina. Because mind you, thina silapha emhlabeni. Mind you, thina sihleli noSathane lapha emhlabeni. Mind you, thina silingwa every day. Mind you, thina sibhekana nezifo. Mind you, thina sibhekana nokufa. Mind you, thina sibhekana nokukhala. Mind you, thina sibhekana nendlala. Mind you, thina sibhekana nazo zonke izinkinga ezikhona lapha emhlabeni. Thina sibhekana namakhaza, thina sibhekana nokuswela, thina sibhekana nayo yonke into. So uNkulunkulu mefika eza kithi usuke ezozama ukuzosiza thina. People, please wake up. Vukani njengamanje niqonde ukuthi iqiniso likaNkulunkulu lizosiza wena. Ubani ongathanda umuntu ngamanga? uSathane. And umuntu mothi uyamthanda kodwa ube umqambela amanga, lalela, inkohliso le awumthandi neze, awumthandi inhlobo loyo muntu loyo. Ngoba indlela eyothando lwangampela, angikhulumi ngalo lo effect la 2 minutes, lo 2 days, angikhulumi ngalo lokuthi zokuthatha ngiyokuthengela izinto ezimnandi and then bese siyegumbini. Cha, angikhulumi ngalo. Mothe nje umuntu ngiyakuthanda, ajabulela ukuthi uthe uyangithanda. And another thing, yazi singabantu, ukuzobona ukuthi simdinga ngempela uNkulunkulu, ukuzobona ukuthi uNkulunkulu sihlezi simlangazelela. Yazi abantu bahlezi belangazelela uthando lwangempela. That is why beze bengena kuma relationships are wrong. Bangene kubudlelwane obufayo. Ahlala umuntu ehlala eshawa, ahlala umuntu ehlalela ukuthi uyondliwa, ahlala umuntu ehlala indoda yakhe nomnkosikazi wakhe imfebele, ahlala khona kunjalo. Why? Because vele ngaphakathi lethu lihlezi langazelela uthando. Thina deep down sihlezi langazelela uthando. Yikho abantu beze belifuna izindaweni ezingekho. Angabona umuntu ukuthi no, mina lokhu uthando kulobudlelwane, alukho uthando kulento lena. Kodwa ngoba uyalilangazelela, ingaphakathi lakhe lidinga imfudumalo, lidinga isupport. Aze lande khona lapho la ifake khona. Ngoba uthanda ukuthi ahleze nabantu, uthanda ukuthi ahleze nekhampani. Aze yohlala nakamakhelwane ebona kahle ukuthi abasangidingi njengamanje. Sebethi uyohamba nini isiphake, uyohamba nini ozone isicefe. Why? Because ingaphakathi lakhe
Mhlasimbe uhlala yedwa kubo, uhleze nomzwangedwa. Ngobani? Every soul ihlezi langazelela ukuthi ibumbane neminye imiphefumulo as a way of love, as a way of uthando lwangampela. Njengamanje I'm talking about uthando lwangampela. Angikhulumi ngalolu lwamanga. Because uNkulunkulu uhleze senze siqonde ukuthi njengoba la emhlabeni kugcwele amanga kangaka, yikho abantu beze bekhetha wona ukudlula yonke into. And uNkulunkulu akaqondakali ukuthi uNkulunkulu unguluthando langampela, uNkulunkulu ungumvikeli wangampela, uNkulunkulu ungumnakekeli oqotho. uNkulunkulu wazi zonke izinsuku, every second, minute, hour, day, week, month, every year. uNkulunkulu hlezi 24 hours, 24/7, 365 days a year. Day and night. Ebumnyameni, ebukhanyeni, emakhazeni, emfudumaleni, ekushiseni, kukhona konke uNkulunkulu hlezi ekhona, akapheli. Kodwa nina abantu nigijimela uthando lwemzuzwana, uthando lange-weekend ukuthi hayi ngihlalile vele nalisoka lami, bese ujatshuliswa yilokho ukuthi uhlale naye for lo 2 days. Uzofuna ukuhlala ngenkani. Why? Because uthanda into oyidingayo vele, into oyifunayo vele. Aze ahambe emsebenzini akushiye la egumbini. Uthi hayi ngizohlala, ngizomlinda, ngizomphekela, ngizomklinela, ngizomwashela. Ngoba uyalifuna lolu thando, uyalilangazelela lolu thando. Kodwa luyifake, lungamanga, luyinkohliso, futhi lukumushela isikhathi sokuthi uhambe ufuna uthando langampela, lokuthi uhambe ufuna uthando likaNkulunkulu olungapheliyo. So ifake igcwele lapha emhlabeni, amanga agcwele kakhulu. That is why abantu abaningi bewakhetha kangaka, ngoba agcwele. Deep down iqiniso uyalazi nawe emphefumulweni wakho ukuthi ukulangazelela kangakanani ukuhlezi ujabulile. That is why injabulo uzoyifuna le engekho khona, le lapha ethaveni uyitshela ukuthi uyajabula lo 3 hours usuphuzile. Ujatshelisa ukuthi you are drowsy, you have forgotten ngey'nkinga zakho. Kuyafana kusasa zobe siyakhona ngithi. Kodwa ukuya kwakho lapha yazi bowenzani? Ubuthatha isipedi uthi inhlabathi ethunini lakho, ubuzigumbela ithuna kancane kancane. So singabantu kumele sazi ukuthi vele uNkulunkulu uyazi, uyaqonda. Since sakhiwe ngumfanekiso wakhe, uyazi ukuthi simdinga kangakanani. But ilekha la kubantu understand ukuthi bazi ukuthi bamdinga kangakanani uNkulunkulu. Because ingaphakathi lakho liyadinga uthando lwangampela. Ingaphakathi lakho liyadinga imfudumalo yangampela. Ingaphakathi lakho liyadinga ukuthula kwangampela. Ayikho umuntu ojabulela ukuthi ahleze ecasukile. Ayikho umuntu ojabulela ukuthi ahleze senkingeni. Ayikho umuntu ojabulela ukuthi ahleze exabana, exozela, elwa. Akekho umuntu ojabulela zonke lezo zinto. Kodwa ngoba amanga asegcwalile, imoya esigcwalile, konke sekwandile kakhulu lapha emhlabeni, okwenza abantu bangamqondi uNkulunkulu futhi bamdele. So it's about time abantu baNkulunkulu sibuyele eqondeni ukuthi singobani. And remember incwadi eZakha ethi ingane moyishaya usuke ungayizondi, kodwa usuke uyitshengisa uthando. Ngobani? Ngoba uyikhulula ekufeni. Ngoba ingane incane ino 3 years uyibona idlala ngomese, uthi yeka lowo mese uzokulimaza. Uthi uyibona iphinde idlala ngawo futhi, yeka lowo mese uzokulimaza. Mawuyibona isidlala ngawo thatha uswazi. Tinti. Yona ndlela otshengisa ngayo uthando. And izokhala ibuyele kuwena. Ngoba isadinga lolu thando. And yona ndlela otshengisa ngayo uthando ukuthi uyiyale, uyishaye khona izokhululeka ekufeni. Otherwise if uyiyeka ibe busy nalowo mess, ibe busy nawo, uzoyibona isikapa le ena 3 months ithi xava unganakile wena usaphumile ngaphandle. But ngoba uyikhulula ekufeni, uyisiza, iyazi simo sishayile, iyazi ukuthi ngiyiphinde izothinta leyo mess. Ngoba uyithela uswazi izosaba ukuthi ha mengathinta umese nje mina umama uzongishaya. Mengathinta umese nje mina ubaba uzongishaya. Ugogo uzongishaya, anti uzongishaya. So yena ndlela oyitshengisa ngayo uthando lwangampela ngoba uyayithanda, ufuna iphile isikhathi eside, ufuna ingazibeki engozini nasengcupheni.
And ubaba ohlala ekhaya ezulwini uyabathanda bonke abantu. That is why ngaso sonke isikhathi ezama ngakho konke okusemandleni ukuthi abantu abaxwayise ukuthi yekani lezo zono, yekani lokho kuphuza, yekani lokho kubhema, yekani lobo bufebe, yekani lobo mona, lobo buthakathi, lobo bugwala, lokho kuxokozela, lokho kuxabana. Ngoba uyazi ubaba ohlala ekhaya ezulwini ukuthi kuyingozi kangakanani if ubambe zonke lezi zithelo zenyama. Uyazi ukuthi izokulidela ekufeni kodwa akafuni ukuthi ufinyelele ekufeni. Iyona ndlela akutshengisa ngayo ukuthi uyakuthanda leyo. Wena uzothini? Lo sisi uyasijaja. Uyasigxeka. Athi abantu uNkulunkulu uyena umahluleli. Lalela ke yabona ke mawususho kanjalo. Uzokwahlulela ngempela. And yazi mase sekwahlulela uzokwenza njani? Uzothi ngoba ubulibambile lelo phuzo lwakho walibamba ngenkani. Uye esikhogweni uyakwalasha. Ngoba uzobe esedila nale demon lehleli kuwena lelo elikuphuzisayo elisebenzisa lo mzimba livumelane nawe nengaphakathi lakho lathi asiwuphuzise lo mzimba asiwubulale lo mzimba. Uzothi mase sedila nesono esedila nedemoni ngomhla wokuphela lapha ku judgment day. Uzobethi demon lokuphuza uphetheni. Liphakamisa isandla lithi nangu mina. Lithi ngiphethe nangu sibanibani okwasibanibani. Kade sisebenza naye. Sivumelane naye ukuthi sosebenzisa lo yamzimba wakhe. Abe siyakubuza ukuthi wenzeni? Ubuyele lokho emhlabeni? Uzothini? Ngoba iqiniso liyafinyelela kuwena manje, usaphila, usangaphenduka, usangenza kangcono kunayizolo. Wena uthini? Uthi uyajajwa. I-judgment yazini? I-judgment ijudge enkantolo. Enkantolo ijudge yazi umsebenzi alo yini? Yazi lithini? Lithi ngoba udlwengulile. Ejele 25 years. Kumnandi lokho. But if umzali wakho ezothi mntanami ngeke angiyithandi lezi indlela zakho. Lokumtshontsha kwakho kuzokufikisa ejele. Lokuthatha ingane zabantu uzozuyidlwengule lezi ingane bese ufinyelela ejele. Uzothini wena mama usukungijudge? Yona into ezoyisho leyo wena mama avuthanda ukungijudge avuthanda nje. Mase ejele uzojabula yini? So njengamanje emaqiniso awukusiza wena ukuthi yekani lezi zinto enizenzayo ngoba zonifikisa ekufeni. Ejudge lizokujaja vele ngesikhathi salo if uzoqhubeka naso lesono ube nenkani naso. Lizokujaja and mase likujudge ijudge la ngempela. Uye esikhogweni uyakwalasha la uyakhona. Uye kubhujisweni la uyakhona. Phathi ngoba ubaba wethu ohlala ekhaya ezweni akathandi kube njalo. That is why amaqiniso akhe ethanda ukuthi siwazi kusemanje sisangashintsha sangalungisa. While you can still do your corrections, while you can still do better than yesterday. Usangenza kangcono kunayizolo, kunakuthangi, kunangesonto edlule nangenyanga edlule. Usangenza kangcono. Kodwa uma ningafuni nithi njobe ngilapha phambi kwenu ngiyanjaja. Niyozibonela kusasa. Niyozibonela ngomhla wokuphela ukuthi kuzokwenzakalani. Because I'm just telling you the truth. Olidingayo elidinga umphefumulo wakho. Yazi umphefumulo wakho ukuthi ulangazelela kangakanani leli qiniso. Ukulangazelela kangakanani ukwelakanyiswa. Ulangazelela kangakanani ukuthi uyeke ukondla inyama efayo, uyeke ukuwaste isikhathi ngento ephelayo. So ulangazelela uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi umphefumulo wakho. Usize. Umnikeze uNkulunkulu. Khona ungeke wasithola ukubhujiswa ngelinye ilanga. Khona ungeke wavuza noma wavuza ongakuthandi ngelinye ilanga. Kodwa uvuza uzokuthokozisa, uzojabulisa. Okuyimpilo engunaphakade. Okungumbuso wezulu. But you can only get to umbuso wezulu ngokuphila iqiniso. So to complete this dream ngiqedelele nje. Remember lasiqala khona ukuthi abazalwane bebuya ephasikeni, right? Badilike emathexini emabhasini bagoduke umfundisi ababize back ngokubizwa ngokuyalezwa umoya kaNkulunkulu in 50 minutes wasathi abeze abazalwane but bangeza baziqhubekela nezinto zabo bangaba nendaba nomfundisi. So now nanka amagama kaNkulunkulu to umfundisi because uNkulunkulu said the exact words in the dream and I woke up, I wrote everything down. Athi uNkulunkulu uyabona ke ukuthi awufundisi, buka abantu abalazi iqiniso. Who is the truth? What is the truth? God. Ubani iqiniso?
lingubani iqiniso? uNkulunkulu. So bafundisi nenzani ey'nkonzweni? Nitshela abazalwane ngani ukuthi nginey'moto eziwu-5? Uma ninganikela nje uNkulunkulu uzoninikeza iy'busiso. Uma ningenza u-1 no-2 no-3 uNkulunkulu uzonenzela. Niyabafundisa yini abazalwane ngoNkulunkulu? Niyabafundisa yini abazalwane ngokuphila okuphakade? Niyabafundisa yini abazalwane ukuthi abashiye izono ukuze bezothola ukuphila nokuphulukiswa? Niyabayala yini step by step ukuthi lalelani bazalwane? Aniziphileli nje okuweni lapha emhlabeni. Aniziphileli nje umatasa. Aniziphileli umathanda. Kodwa sonke sophilela uNkulunkulu lapha emhlabeni. Konke sonke sokwenza intando kaNkulunkulu lapha emhlabeni. Nami ngihlalela ukuyenza, nawe uhlalela ukuyenza. Because in as much as ngiyenza mina ngumfundisi wakho, ngiyenza mina ngubishop wakho, akusho ukuthi wena uhlalela ukuthi ulalele nje kuphela. Because kukabili. Lento yokulalela ingena ngapha, phume ngapha. But abazalwane bahlalela ukuthi bezwe izwi kaNkulunkulu ebese beyenza. Ithini incwadi kaNkulunkulu? Ithini incwadi engcwele? Ibani ngabalenzayo, ningabi ngabalizwayo, nizikhohlisa. Uthi uNkulunkulu izwi lakhe alenziwe. Uthi uNkulunkulu intando yakhe ayenziwe lapha emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. Umfundisi ngaleso sikhathi waphoxeka kakhulu ukuthi abantu abakholwa yazi. And uNkulunkulu said to the pastor, ngiyabona ukuthi awufundisi lutho wena. Abantu abangazi mina. Yini oyimele phambi kwabantu every Sunday? Yini oyima phambi epulpit every Saturday? If abantu bengangazi kanje. And God said, niyadlala lapha emabandleni. And umfundisi was devastated. He wanted to kill himself. Wavela ukuphoxeka wamunye wafisa ngisho ukuzibulala. Liphelele lapha iphupho. Uthini umdali wezulu nomhlaba? Selinguye. Simkhonze ngeqiniso. Methi simkhonze ngeqiniso, simkhonza ngendlela yakhe. Ngendlela ayiyo, ngendlela afisa ngayo, ngendlela athanda ngayo. Asimkhonze ukuthi sofika enkonzweni uma ngihlale nje iservice yaze yaphela, then shuthi seku-right. Cha. Uma ngifika enkonzweni nganikela, then seku-right. No, akuphelele lapho. Yes, that's one of the most important things vele. Kubalekile, into kumele uyazi leyo, into standard vele leso. But the most important thing, it is to keep the truth of God. Into ebaleka ukudlula zonke ukugcina iqiniso lika baba wethu ohlala ekhaya ezulwini. Ukugcina ubufakazi bakhe, simfune ngezinhliziyo zethu zonke. Ngaleyo ndlela somthola. Ngaleyo ndlela ngesilahleke, ngesiziduke. Mfuneni uJehova esenokutholakala, nimbize seseduzane. Isaiah 55 verse 6. uJehova uyiqiniso. Iqiniso linguye. uJehova uyindlela, uJehova ukuphila. Lokho okuphakade athi asizilungiselele kona ngokushiya isono. Ngoba isono siqala emangeni, singamanga, siyinkohliso, siyalahlekisa futhi siyabulala. Okungusathane uqobo lwakhe, uyabulala usathane. Uqhambela amanga. Futhi uzokushiya kanjalo, akanendaba nawe. Kwathi iqiniso likaNkulunkulu liyazama ukuthi lifinyelele kubantwana bakhe. Liyazama ukuthi lifune wonke umuntu, limlande lapha engakhona. Libalande ngisho emabandleni because badukile abantu bese emabandleni. So abafundisi bafundisa ini? Ngoba wonke lamazwi uNkulunkulu yakuthumela wona ukuthi wadlulisele abantwana bakhe. Wahlala nawo, wagodla, wasaba, wathi ngeke ibandla lizophela. Uma ngibatshela ukuthi lezi zinto labayifakayo ayivumelekile, angeke. Leyo mzalwane unikela kabi ngimtshela nje ukuthi njengoba efaka izinyo legolide uNkulunkulu uyamnyenyeka leyo nto ngeke ngize ngikwazi. Hayi vele uNkulunkulu ufuna inhliziyo. Nanko kamanga la ingena khona. Because sithi sizowafaka nawo umfundisi amanga, sizowafaka nawo ibishop amanga. And ukumangala kwaleya mfundisi ukuthi kanti abantu abamazi kangaka uNkulunkulu. Wamangala kwayena. Because abantu abamazi uNkulunkulu, because preachings
Doctrines have lied to many. Aqambelile abaningi abantu lapha emhlabeni. Akhohlisile abaningi abantu lapha emhlabeni. Ukuthi uNkulunkulu ufuna inhliziyo yakho nje kuphela. Ayikho leyo nto, amanga, akuhlaza. Akafuna inhliziyo kuphela. Yazi ufuna nani? Ufuna nengqondo yakho. Ufuna namandla akho, ufuna nomphefumulo wakho. Ngoba uthi mthande ngawo konke lokho. Mthande ngomphefumulo wakho wonke, inhliziyo yakho yonke, ngamandla akho onke, nangomphefumulo wakho wonke. Bese ugcina imiyalelo yakhe. Deuteronomy 10:12. So emabandleni ningadlali. Yes, ziningi izinto ezifundisayo lapha emhlabeni ezikhona ezigcwele esizibona esizaziyo. But ukuwena ukuthi ufunda kuphi? Ngoba kona konke okuyiqiniso, akona konke okuphilisayo, akona konke futhi uzokufinyelelisa embusweni wezulu. But konke okukhona lapha emhlabeni futhi okuningi osegcwele njengamanje inkohliso. But to tell you the truth, the only truth, it is by uJesu Kristu. Iqiniso kuphela uNkulunkulu uhleli esihlabeni sobukhosi. Ilona kuphela iqiniso lelo. And if ufuna iqiniso langempela noma if ufuna uNkulunkulu ukwazana naye ngokuphelele, kuzomela ukuthi uyenze intando yakhe. Ungayizwa kuphela, ungalifundi nje kuphela iBhayibheli, but ul-apply ulenze. And many people banale inkinga yokuthi they count chicks before the chicken hatches. Babala amachwane inkukhu ingakachamseli. Njengamanje siphila esikhathini sokugcina lapho khona abantu bathi vele uNkulunkulu uyasithanda noma siyizoni vele yena uNkulunkulu this and that udaleni utshwala ebe umpompozelo Heineken wakhe ufake emlomeni. Athi vele uNkulunkulu nomusa vele uNkulunkulu bathanda bonke abantu bakhe bezikhohlisa. They are busy counting. Bazicountela bethi vele songena ezulwini noma kanjani. Ungalingi uzubale. Yazi ukuthi ibhlungu kangakanani leyo nto. Ubale ukuthi okay njengoba enkoleta usibani aba5 bonke benkoleta u100 shuthi ngizoba no500 uzocount ukuthi yabo lo500 ngizothenga u1 no2 no3 shaya month end vele khokha abantu aba2 kuphela yabo u3 bakhale ngezinkinga nani bangakhokheli. Usuzosakazeka ke manje ube nestress ke ngoba usubalileke phela uyayidinga lento futhi usuze wenza nezikweletu ukwazi ukuthi labantu bazokhokhela. You counted chicks before the chicken hatches. Wena obala amachwane inkukhu ingakachamseli. Ubuwazi ngani ukuthi izobala amachwane izokhipha amachwane amangakanani? Ubuwazi ngani ukuthi lento oyibalayo izokwenzeka ngempela yini? Musana ukudlala ngani bazalwane? Nithi hayi ngoba senkonzweni vele sikhala phakathi ezulwini. Ayikho leyo nto. Only abenza intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini ibona abadeserve ungena ekhaya ezulwini. Only abenza intando kaMdali wezulu nomhlaba ibona abazofumana umbuso wezulu. Only abantu abalalela uJehova uMdali wezulu nomhlaba. Only abantu abagcina ubufakazi bakhe bamfuna ngezinhliziyo zonke benza intando yakhe. Ibona kuphela uJesu abazele lapha emhlabeni. Ibona kuphela uJesu abuyela bona abangcwele. Abazihlambululayo izono zabo every day. Uzivume isono sakho uthi yezi ngitshontshile namhlanje ngiyacela ukuthi ungixolele Nkosi. Abazihlambululayo ingaphandle labo ngokuzigeza every day twice a day. Abahlambulula izingubo zabo ungalali nezingubo kade uyigqokile emini no. Uvalela ama spirits wavalela embedeni wakho. That is why uzolibela uphupha because ubuthakathi ugrebela phaya mhlawumbe kuleya seat leya kade uyibambile lapha eTexini. Wabamba kanti bekubamba umunye umuntu obekade ngama period wabamba naye nawe uyombamba lapha ubonanga ukuthi kusalile that spell uyakuthatha usulela kuwena bese usulela kuwena bese uyolala nayo lento the spirit leso mase sefika seyakinga. So kuningi bantwana bakaNkulunkulu musane ukubala ningakaboni. Ningalinge nilenze lelo phutha ngoba kubhlungu mase usuthola ukuthi kanti akukho nje kubhlungu. Ngoba uniyabala uthi hayi ngoba ngiyakholwa vele nengafa nje abazalwane bazongcwaba nani. You busy counting. Iyabala wena yazibalela nje yazihlelela yonke into yakho ilahleka la. Abantu bayathanda ukuziplanela. Umhlelo uyedwa. Umhlelo wezinto zonke. Ubaba ohlala ekhaya ezulwini. Musu uyiplanela wena. Ngoba amaplan akho vele engashabalala. Amaplan akho vele avele engqondweni encane. Because sinengqondo ezincane thina abantu lapha emhlabeni. Ezidinga uNkulunkulu ukuthi azifake more and more wisdom so that sokwazi ukuhlakanipha lokho kwasekhaya ezulwini.
So uNkulunkulu ungamthathi njengomuntu ole phezulu, ungadingi ozitshela ukuthi uhlangene naye. Cha, uhlangene kakhulu naye. Uhlangene noNkulunkulu. Zibuza ukuthi lelo bandla okulona uyatshelwa yini iqiniso. If utshela iqiniso, zibuze wena ukuthi uyalenza yini iqiniso lelo tshelwa lona. Because umoya kaNkulunkulu hlezi usebenzisa izithunywa zakhe ngaso sonke isikhathi, each and every sermon, Sunday, Saturday. Ebese kulala kubantu ukuthi ngenkathi kushunyayela yena bebhizinani. Belalele yini noma bebhizi nento zakhe, bezicabangela emshado wakhe, sicabangela ukuthi mangiphuma nje la enkonzweni ngifuna ukuthi nje ngiyopheka imfino nophuthu. Mangiphuma nje la enkonzweni kumele ngigijime ngiyolanda ingane, kumele so konke kulele kuwena. Ungalinge ubale ungakaboni lutho, ungalinge ubale kungakenzeki lutho. So amabandla afile ngoba wamazi uNkulunkulu. The reason why athi uNkulunkulu afile, it is because asafile la emhlabeni ngokuphila amanga, ngokuphila inkohliso, ngokuphila isono. Ebethi ayakholwa, abazalwane bathi bayakholwa kodwa benza izinto ezingafanelekile emabandleni. Benza izinto eziningi kakhulu phambi kaNkulunkulu. Behlabela amadlozi beza nawo la enkonzweni. Bethi vele uNkulunkulu nedlozi kuyahlangana, ngithi bayasebenzisana. Amanga lawo. Ayikho leyo nto. Amadlozi are demonic spirit, marine spirit, imimoya lehleli lapha amamemethi. Le avela kulezi ngele sezu200, inzalo yazo. Leze zona zawa lapha emhlabeni kwadaleka izinto uNkulunkulu kade bengazidalanga. So ziyanyenyeka lezi zinto phambi kaNkulunkulu. So uNkulunkulu engaba neconnection kanjani nalezi zinto? Bayaconnecta, baxoxa ngani? Baxoxa ngawe. Khona wena uzoworshipha lo uphinde uworshiphe leyani. Ayikho lento uNkulunkulu uthi mina uNkulunkulu onomhawu. Mina ngiNkulunkulu onomona, ngifuna ukukhonzwa mina ngedwa. Nawe njengoba umuntu angeke uzuthanda ukuthi ube usebudlelwaneni nomuntu ushadile naye. Ebese uthi hayi sibambisene sabayeni bakhe soba u2. Nabayeni noba u2 kumuntu oyedwa wesifazane. Sibambisene sabantu besifazane soba u2. Well, polygamy. Well, sijwayelekile manje futhi abantu ke bayithanda kakhulu. Well, angizongena kakhulu lapho, but what I'm saying ukuthi sithi wena uthanda ukuba wedwa, uyithanda nawe ukuthi kuthandwe wena. noNkulunkulu uthanda kanjalo ngitshela. Ayikho umuntu wesilisa ngiyathembisa, I'm sure, I'm 100%. Ngaphandle kwabakhohlisekile bekhohlisa imoya. Ayikho umuntu wesilisa ongathanda ukuthi ashare umuntu wesifazane nomunye umuntu wesilisa. Never. So uNkulunkulu thina njengebandla lakhe, ibandla lakhe ukuya kalineme njengowesifazane. Wesifazane ufana nebandla. Revelations 12. Owesifazane noDraco, which is owesifazane oyibandla likaNkulunkulu, oyibandla likaKristu. uKristu akafuna ukushela nabanye uNkulunkulu. uKristu akafuna ukushela neminye imoya. uKristu akafuna ukushela namadlozi nemsamo. Akafuna ukushela nalutho ngoba ungunkosikazi wakhe. Uthanda ukuthi ube sebukhoneni bakhe ngaso sonke isikhathi. Uthanda ukuthi uthobele yena. Uthanda ukuthi wenze intando yakhe. Uthanda ukuthi ube sebukhoneni bakhe ngokugcina konke athi kugcine. Uthanda ukuthi umthobele ngendlela athanda ngayo. Uthanda ukuthi umsabe ngendlela athanda ngayo. Uthanda ukuthi umthande ngendlela athanda ngayo. Uthanda ukuthi wenze intando yakhe ngendlela ethabisa yena. So uzothini-ke wena? Babambisene. Ayikho leyo nto, yezwa. Ayisoze futhi yaba khona. Yabo njenganawe ungathandi. NoKristu akathandi. Ngiyakuthembisa futhi lokho. So asibuyeleni emaqinisweni. Ngoba abantu bafile besemabandleni, bafile bezitshela ukuthi bayaphila, bafile bezitshela ukuthi bayophila ingona phakade kanti ngeke kuze kwenzeke. Buyele ekuthenini if umfundisi wakho namanga, uyibishop lakhe namanga, zifunela uNkulunkulu. Ufuna umoya engcwele ozoba uthisha wakho ozokufundisa izwi kaNkulunkulu. Ngoba iBhayibheli unawo amehlo, unayo ingqondo ukuthi ulifunde, unawo umlomo ukuthi ucele kwaNkulunkulu ukuthi Nkosi ngicela ukuhlakanipha, ngicela ukuqonda izwi lakho. Because abantu abaningi vele ngiyazi kuyiqiniso lokho. Nama was once in that shoes. Yongaliqondi izwi kaNkulunkulu. Uthi uyafunda uIsrael, Israel wawutheni loyo? Ephraim, yini manje Ephraim kwenzakalani? But ngokuhamba kwesikhathi ngokunxusa uNkulunkulu ngokwenza intando yakhe, nakucela uthisha ongumduduzi umoya engcwele,
uyakufundisa konke ngokulangazelela kwakho nangokuzimisela kwakho. So if umfundisi wakho obhedayo, then umsebenzi wakho ukuthi uzibuyelele kuNkulunkulu. Ngoba amabandla aphelile manje afile, gcwele izinkohliso kakhulu naqala. But if umfundisi okuyena okhuluma iqiniso, ebatshela abazalwane each and every week ukuthi hayibo phendukani, umbuso wezulu usondele, phendukani, then zibuke wena uzibuza ukuthi yini le engisayibambile. Why umfundisi lebele eqhubeka they keep on saying the very same thing? Why lebele eqhubeka esho into eyodwa over and over again? Yini kanti le wrong engiyenzayo mina? Yini le kanti ngiyibambile mina kangaka engafuni ukuyidedela? Abantu iqiniso langempela. Fundisana abantu ngoNkulunkulu. Bazi abantu ukuthi uNkulunkulu mefika eletha umyalezo wakhe, mefika ethi akwenziwe ukuthi manje kubalekile ukuthi leyo nto yenziwe. Mefika uNkulunkulu ethi akukhulekwe manje, whether sekuphunyiwe, whether kuyadliwa, whether kwenziwa ini, methi njengamanje kuyakhulekwa kuyaguqwa, kwenziwe lokho. Ukuthi usemgaqweni, ukuthi ukephi, usedolobheni, wherever, methi uNkulunkulu njengamanje ngithi khuleka, uNkulunkulu usuke ethi akwenziwe lokho, ngoba at the end of the day usuke esiza wena, usuke ebona ingozi ezayo, usuke ebona leya muntu okuhlelela ukukuthakatha, usuke ebona leya ngozi lena ihlelwe yisithi ukuthi leya moto yayigibela iyogingqika, kodwa mewaguqa la wakhuleka, uzothi uma usuqede leya moto iphume ungabi omunye wabo ozofa. Because uNkulunkulu uzohleze siyala, uzohleze sisiza, but kuba kithi ukuthi siyafuna yini ukusizwa. Bafundisa abantu ngoNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu ufika njalo, izwi lakhe liringa njalo ezindlebeni. Awuyihambeli nje uyiphilela uyitana seluzenzele noma yini noma mathanda. Cha, uNkulunkulu can actually talk to people's ears. Umuzwe, kuba ngathi ukhuluma naye, uyakhuluma ubaba ohlala ekhayizini, uyakhuluma. Not just ngezwi kuphela, not just mawukhuleka kuphela, uyakhuluma nasezindlebeni, only if you are willing to listen. Only if uzimisele ngokumuzwa uyenze futhi into akakutshela yona. Because akekho umuntu ongathi etshela ingane ukuthi enza ukuthi ingalaleli, alebele etshela yona, cha ngeke. Uzohamba uyotshela le enye elalelayo, ethobekileyo, ethobayo futhi. So uNkulunkulu konke asiyala ngakho, konke akuyala ngakho. Mungakulaleli, uzogcina esukile eduze kwakho. Mungakwenzi uzogcina esukile eqhelile kuwena. But if ukwenza umlalela, umthobela, uyenza nokuyenza impela intando yakhe, ngiyakutshela izwi lakhe ezohlezi libama kuwe. Ngiyakutshela intando yakhe uzohlezi uyenza. Why? Because you listen, uyalalela, uyayenza intando kaBaba ohlala ekhayizini. So kubalekile ukuthi simqonde uBaba ohlala ekhayizini, ukuthi ukhuluma njalo, uyaleza njalo. Yabo njengoba wakwazi ukuthi in that dream afike kumfundisi amtshele manje athi landa bonke labazalwane kukhuleka, landa bonke labazalwane beze la manje. Ingoba uNkulunkulu kumele alalelwe ngaleyo ndlela, ingoba uNkulunkulu kumele athotshelwe ngaleyo ndlela, uNkulunkulu kumele wenze intando yakhe ngaleyo ndlela, ngokusho kwakhe, ngokuyalezwa nguye nangesikhathi sakhe. So abantu kumele bazi, bafundiswe ukuthi uNkulunkulu uyafunda, uyafundisa, uNkulunkulu uyayala, uyasikhipha isiyalezo manje. Ngoba ubona yonke into ekhona lapha emhlabeni, ubona yonke into eyenzakalayo, futhi ubona yonke into ezokwenzeka, ubona yonke into eyusizo, ubona yonke into elimazayo. Asilethe isixwayiso uBaba ohlala ekhaya esibini. Bese kuba kumuntu ukuthi uyaxwayiseka yini na noma akaxwayiseki. Uyenza intando yabo ohlala ekhaya ezulwini noma akayenzi. It's all up to you. Kuwena muntu. And ngiyazi ukuthi akekho ngelinye ilanga uyofisa noma uyothanda ukuthi athi sifika lapha kuba uNkulunkulu athi bebe suka menze okubi, angikaze nje ngakwazi. Ngoba nihlele nje emabandleni, ningahlaleli ukuthi nifice lelo langa lapho khona uNkulunkulu eyosho njalo kini. Ngoba abaziyo ilaba benza intando yakhe, abaziyo ilaba bagcina yonke imiyalelo yakhe, abaziyo abamhloniphayo abamthobelayo. Fana sekhaya uBaba, ingane azazile ezihleli la, athi maybe ethi noSipho isabele ethi Baba, sibanibani isabele ethi Baba, lezi la, kodwa le ekhethile ukuthi yona uyohlala kasokalayo akahlangani nayo. Ilezi manje ezizalile uyazi ukuthi vele ngayizala le ngane yami, kodwa akayingena indaba yayo. Why? Because ayilaleli, ayithobela intando la ekhaya, ayihloniphi uBaba. Methi uBaba ningabehave kanje, ningawenzi u1 no2 no3, yona ifuna ukwenza ngenkani.
ifuna ukujola ngenkani incane ina-13, ihambe ihlale kamfana khona izokhulela ihlale khona. So ubaba ohlala ekhaya ezulwini uyathanda ukuthi siqonde kakhulu ukuthi abaziyo laba benza intando yakhe. So ningazisoli bantu bakaNkulunkulu, nizitshela ukuthi nibambe okuyikho kanti cha, nibambe inkohliso, nibambe amanga. So indlela ongazi ngayo ukuthi ngampela ukhonza uJehova ukuthi ugcine imiyalelo yakhe yonke. Mase usiyigcinile yonke, uhlezi ubalekele okubi, uhambe ekulungeni ngokumethemba uJehova, ngokumthanda ngenhliziyo yakho yonke, ngokumthanda ngamandla akho onke, ngokumthanda ngomphefumulo wakho onke, ngokumthanda ngakho konke onakho nangesikhathi sakho impela. Amandla akho, inhliziyo yakho, umphefumulo wakho. Nangengqondo yakho. Thank you, Holy Spirit. Wazi ukuthi nje noma uzindle emini, ngizizindlela ngumdali wezulu nomhlaba. Wazi ukuthi enhlizweni yakho mina ngithanda uJehova. Wazi ukuthi ngamandla akho khona umenzele khona uNkulunkulu osukwini. Wazi ukuthi ngesikhathi sakho you spent most of your time doing the will of God. Ngaleyo ndlela niyozokwazana noNkulunkulu ngoba yona into ayifunayo kuphela leyo kuwena. And mase ukwenza lokho, ingale nkathi izwi lakhe lizovama kakhulu kuwena ngoba uyabona ukuthi uyalalela, yazi uyathobeka, uyayenza intando yami futhi uyangesaba. Asondele kuwe, aphinde asondele, akhulume nawe, athi yazi ushelelile la wenzanga kahle, awenze kanje, akuyale, akuthume. Kanti sonke siyazi ukuthi ingane ey'thumekayo izona ey'thandekayo futhi izona ey'thola yonke into. They get all the benefits because ziyathumeka, ziyayaleka, ziyatsheleka futhi zingagcini ngokutsheleka kuphela bese ziyenza. So even noma ungabona enkonzweni ukuthi kwenzeka izimangaliso, izibonakaliso neziwasho kunakho konke, zonke lezi zinto ezikhona, zibuza ukuthi ukhona yini uKristu la. Uzombona ngeqiniso, utshelwe into ezokushaya, kumele utshelwe into ezokucunula, uzucasukile ukuthi mfundisi kusho ukuthi ubekhuluma nami. Yebo, kufuneka lokho impela, ukhuluma nawe impela, yazi kufuneka lokho, kufuneka kushaye, kufuneka kuyale, kufuneka ayenze leyo mcabango yakhe emibi, asikrashe leso sono. Kufuneka ukuthi evikini ufebile akhulume ngemfebo ngosuku lokukhonza. Kufuneka ukuthi evikini untshontshile akhulume ngokutshontsha ngosuku lokukhonza. Akuyale khona uzoyeka lento oyenzayo, khona uzokuphelela uNkulunkulu, khona uzoba ngcwele ngoba uNkulunkulu umyalelo omkhulu. Athanda ukuthi abantu bawugcine lo phula kakhulu umyalelo obungcwele. Yazi ukuthi ubaluleke kangakanani umyalelo obungcwele? Ngoba if ungcwele, that is when uNkulunkulu ehlala kuwe. If ungcwele, that is when uNkulunkulu ekwazi ukuthola indawo ngoba umzimba wakho uyithempeli likaMoya oNgcwele. And uMoya oNgcwele akwazi ukuhlala endaweni engcwelile ngithi. Indawo engcwelile ingcoliswa yini? Ingcoliswa isono, ingcole ingaphakathi, ingcola spiritually. But ukuze ihlambululeke khona lo ngcwele ezokwazi ukuhlala endaweni engcwele, kumele iqale ibe ngcwele kuqala. Izikhulu, even umholi wethu Nkosi yethu Jesu, wabeze bemdlalela izinto wangophansi kuba ungcwele, akumele ahambe la ngcwele khona. Iphansi lingcolile kakhulu, inhlabathi ngcolile, abantu sebenza izinto ezinyenyekayo, bayachama, benza zonke lezi zinto, bashiye onumber 2 wabo, balahle konke okunengekayo. So iphansi lingcolile. So babeze bemdlalela izingubo izimpahla zabo khona ezohamba endaweni engcwele. Why? Ngoba ungcwele. So kuzodinga ukuthi ube ngcwele nawe, ukhona umoya ongcwele uzobuza ukuhlala kuwena. That is why ukungcwele buyi-requirement, buyi-standard, buphoqa. Khona uzofaneleka enkosini, khona uzofaneleka ukwenza intando kaBaba, khona uzofaneleka ukugcina ubufakazi bakhe, khona uzofaneleka ukubona umbuso wezulu ngelinye ilanga. Ngoba ezulwini kungcwele yazi, asifuneki isono, akufuneki ububi, akufuneki amanga, akufuneki yonke into engcwelisayo. Hlezi nifunda uGalatia 5. Bantwana bakaNkulunkulu, zonke lezi zithelo from verse 19, zonke lezi zithelo zenyama izona ezingcolisa umuntu, izona ezingcolisa umzimba wakho, izona ezingcolisa wena wonke. If uzenza, that is why uNkulunkulu abenza ukunje abasoze bawubona umbuso wezulu. And read Exodus 20, uyiphula imiyalelo kaNkulunkulu because ukuphula yona sono
ukufa. Siwasiqaphele singadukiswa. Ungadukiswa nomfundisi, ungadukiswa nomuntu. Because uNkulunkulu uya-understand ukuthi anazi kangakanani, aniqondi kangakanani. Kodwa uyathanda ukuthi iqiniso lakhe nilazi. Ngokuthi iqiniso niyakulazi, iqiniso liyakunikhulula. John 8:32. Sibona namhlanje ukuthi amabandla afile. But wena ungakwazi ukuzisusa ekufeni angithi. Lithi ibandla lifa ulibone ukuthi liyafa liyadraineka. Uzisuse wena kuloko kufa. Uzikhulule wena ngoJesu. Ukwamela uJesu njengoNkosi noMsindisi. Ukwenza ithanda baba uNkulunkulu zonke izinsuku. Ngiyacela ungayenzi ngesonto kuphela. Ungayenzi ngesabatha kuphela. Ngicela ukuthi uyenze zonke izinsuku. Khona uzokwazi umoya kaNkulunkulu ukuthi uhlale kuwe. Khona uzokwazi ukuthi ukusize kulezi zikhathi zokugcina ngoba kuningi ubumnyama, kuningi esazokubona okubi. Uzodinga ukuthi umoya kaNkulunkulu uhlale kithi ngaso sonke isikhathi ukuze uzokwazi ukuthi usulwele kuzo zonke lezi zinto ezikhona njengamanje. So Jehova Baba ohlala ekhaya ezulwini uyanithanda, uyanibekezelela, uyanibiza. Buyelani kuye. Niphile iqiniso, niphile ubungcwele, niphile ubufakazi bakhe. Nenze okuthandekayo enkosini, nenze intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini. Ngaleyo ndlela umbuso wezulu nguwena. Ngaleyo ndlela manilangazela ukulunga, umbuso wezulu nguwena. Manilangazela iqiniso, umbuso wezulu nguwena. Manimpofu emoyeni nifisa nje ukuthi lihlezi nidla izwi likaNkulunkulu, umbuso wezulu unguwena. Nazana noJesu nisalapha emhlabeni because I repeat, mayenziwe intando kaBaba ohlala ekhaya ezulwini lapha emhlabeni njengoba yenziwe ezulwini. uJesu wafika wayenza intando kaNkulunkulu wabangcwele ela emhlabeni esenyameni njengawe, njengami. So it's your responsibility ukuthi wenze intando kaNkulunkulu. It's your responsibility ukuthi ubambe isithando sasezulwini. Uphile ubungcwele ulapha emhlabeni khona uzokwazi ukusindisa, khona uzokwazi ukubona umbuso wezulu. So umenyiwe nawe, ubiziwe nawe. Zilungisele. Udede kokubi, udede kufini. Bese nje benani, ngibusise kakhulu. Ungakhohlwa ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. And ezinye izinkundla zokuxhumana, TikTok, Lihle Ithemba, Instagram, Lihle Ithemba Wendy Mzobe, and then on Facebook, it is Lihle Ithemba Mzobe. Nkosi nje benani, ngibusise kakhulu. Lihle Ithemba lo wakwaMzobe. Isale kahle.